Sanibonani guys, igama ngiqabele ngiphasela amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-homecoming kuleli viki esikulona. Kuvezwe ukuthi uZethu uzobonakala ekhadlamezekile njengoba nje igciwane le-cholera licishe layiqeda zonke iy'guli zakhe lapha ekuhambeni klinikhi. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kuleli viki lidlule kulona bekade nje kunenkinga yegciwane le-cholera. Abantu abaningi bebefika begula bephethwe izisu kwaze kwagcina sekudlule emhlabeni ingane kaMetron. Manje-ke uShobane uzobe siyabuya-ke le kwaNdonga Ziyaduma eze la okhambeni ukuzofihla phela indodakazi yakubo. Kuzothi kusanjalo-ke ebese-ke uZethu eyam-approach-a guys, emcela ukuthi amsize phela amlekelele empini enkulu ye-cholera angabeselwa yedwa, ikakhulukazi njengoba nje nonina engumhlengikazi walaphaya okhambeni eklinikhi. Manje-ke kuzomele njengendodana kaMetron afake isandla ukusiza phela iy'guli lezi ey'ningi engayitholi ngisho iy'mfanelo zokuthi phela isizakale since i-Okhambeni eklinikhi kuyiklinikhi encane. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwaveza-ke ukuthi Metron uzobe siyahamba-ke eyoqonda ngqo indoda ayisola ngokuthi iyona enesandla ngokuhamba emhlabeni kwaneli indodakazi yakhe. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uShwabi bambeke njengomuntu ongathi imeya yalaphaya Okhambeni. Manje-ke zonke iy'mfanelo zabo abay'dingayo kumele kube uyena ozilethayo. Lokho-ke kubala-ke namanzi asemphakathini. Manje-ke njengoba abantu baze bahamba bayophuza amanzi emfuleni, amanzi engekho empompini, basola sengathi-ke uShwabi uyena sizathu sokuthi kuze kudlule emhlabeni oneli nabo bonke abantwanyana abagule baze bashona laphaya eklinikhi. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uMetron uzoze atshele wonke umphakathi ukuthi-ke ungenelele kulolu daba likaShwabi, kugcine sekuvalwa nethaveni yakhe kutoyitoya impela, ebekwa icala kuthiwa uyena imbangela yokuthi lesi sifo sigcine sesiqeda iy'mpilo zabantu kabuhlungu kangaka. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza-ke nokuthi uMaNgcobo, unkosikazi wakhe uShwabi, uzobe-ke esithatha isinqumo sokuthi avule isaluni ngenkani. Siyakhumbula-ke ukuthi wake wantshontsha ukuvula isaluni eyenzele endlini, wagcine sebanjwa-ke umyeni wakhe uShwabi owamane wathatha zonke izinto zakhe wayishisa. Wakhala kuNtombo wayithulisa. Manje-ke siyasho ukuthi-ke kumnyama kubovu uyayivula le saluni, mekuwukuthi kunenkinga umyeni wakhe ngalokho akeze naye ezomenza ikhanda-ke like asale nje siba salon girl osiza ngisho umyeni wakhe amgunda ngisho intshebe ngoba eyokuyivala le salon bandla angashaya phansi kusho unquthu-ke angeke aze akwenze lokho. Kuphinde kwavezwa-ke nokuthi uNgaraji-ke uzobe siyamsaphotha-ke ngoba vele uhlezi emsaphotha kuyona yonke into ayenzayo uMaNgcobo, ngoba sengathi uyayifunela ubhuti, ufuna impela ukumosha umshado kaShwabi benoMaNgcobo afake unyawo phakathi. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uNes'Thando uzomane abone into ebengamelanga ayibone ezomenza ukuthi aphathwe yikhanda. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uNgaraji wake wathi ukudlala dlalisa uThando, impela kwabonakala sengathi bayathandana, okwenza uMaNgcobo waba nesikhwele engayibuza ukuthi kungani ebe nesikhwele uMaNgcobo ngoba phela ushade uShwabi. Manje-ke njengoba-ke uMaNgcobo benoNgaraji sebentshontshana, bazothi basentshontshana kanjalo kumane qhamuke uNes'Thando ababambe ebese ethi hayi bo Ngaraji, ngoba mina ngithi nawe sobabili khonto ekuqhubekayo usuwenzani manje nonkosikazi oshadile uMaNgcobo. Lokho kuzokwenza ukuthi izinto zibe nzima-ke ngoba phela uNes'Thando angahambe umtshwela uShwabi phela umyeni wakhe uMaNgcobo, ebese-ke izinto ziyamoshakala. Hey guys, efuna phela nayo ukuyiphindiselela ngokuthi bambithreyile. Ayi-ke aphela lapho-ke amanqampunqampu. Sesizobona-ke ngamazwibela ukuthi-ke iyozala nkomoni. Ningakhohlwa ukusubscribe nilike ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabele ngiphasela amanqampunqampu.